silapha ngokwendlela kaNkulunkulu kanjalo ke nangalo idlozi. Yezwa ke lapha ngasekhaya ukuthi ke esikhathini sethu masika nje sikulandele umhlonishwa uXolani ke nomama wakhe uphilile wakaba kaNxele ke bobabili abalapha ngoku kaNkulunkulu kuhlangene ke nalo idlozi. Sabona mfethu ukuthi sibheka ke namuhla indaba ephathelene nayo ke imithetho okanye ke imiyalelo kaNkulunkulu yokuphila kanjalo ke nokugcinwa kwawo kwamasiko. Mhlawumbe ke siqale sibheke indaba yokulumbana kwemiyalelo kaNkulunkulu yokuphila kanjalo ke nawo amasiko. Masizoqala la endabeni kaNkulunkulu wonke umuntu udalwe uNkulunkulu. Yes. Wonke umuntu udalwe uNkulunkulu, so uNkulunkulu namadlozi ngoba amadlozi akhona nje adalwe uNkulunkulu. Ngoba kukhulunywa ngamadlozi kukhulunywa ngabazali abasizalayo, akekho umuntu ongenayo umzali. Akekho umuntu ongenayo ke umzali. Yize ke sesadidiseka ke sididiswa bezizwe kwathiwa amadimoni kushiwo konke lokho, kodwa akekho umuntu ongenaye umzali. So kuyahlangana ke wonke umuntu okaNkulunkulu. Wonke ke umuntu ungowaNkulunkulu. Asibheke ke mfethu ukuthi uma silapha ngoku kaNkulunkulu nangokwedlozi specific umlaleli uzofisa ukwazi ukuthi uhlobo luni lolu lokulapha nalokhu enikulaphayo. Masikhuluma ke ngokulapha ngokaNkulunkulu sisebenzisa imiyalelo eyishumi. Ukona komuntu kuyishumi kuphela. Kuyishumi kuphela. Makuthi uyafunda lapha njengoba kushiwo esho uNkulunkulu ethi nguNkulunkulu wakho ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwedlozi. Yes. Lokho kutholakala ku-Exodus 20 lemiyalelo eyishumi kaNkulunkulu engikhuluma ngayo. Yes. Iqhubeke ke nje. Angazi noma ngakwazi ukuthi ngiloke ngiyi impela nje wabukelekile mfethu. Ihlaziya ngawani. Ngoba phela mayekhuluma ngokuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. uNkulunkulu lapho kusho ukuthi khonza yena kuphela. Uthembe yena. Ngoba konke okula ngaphansi komthunzi welanga okwakhe. Ngabe yimpande, ngabe yini, ngabe abafuthe izilwane nani konke kodwa udalwe uNkulunkulu. So wena mase uzokhonza thembela amafuthe izilwane nani, so usudisana noNkulunkulu. Ngoba umuntu ofuna simthembe simkhonze uNkulunkulu sihlonipha abazali. Bese sihlonipha bona ke abazali laba basele kusuka emuva le ezimpandeni. Ngoba makukhulunywa ngabazali sikhuluma ngalabo babonayo ngamehlo enyama, sikhulume ngabazali labo ngababoni ngamehlo enyama. Arathi ke mlaleli ke mabasanda kuvulela umsakazo iNtokozo FM 101.2 hlelo sijula empandeni kanti ke sinabo ke bahlonishwa uXolani Nsele hamba nomama wakhe ke uphilile Nxele Yesu wakaNxele esobheka kakhulukazi ke indaba yemiyalelo kaNkulunkulu yokuphila kanjalo ke nokugcinwa kwamasiko. Siyabona ke mfowethu unicacisa kahle indaba ukuthi uNkulunkulu onesikhwele ufuna kukhonzwe yena yedwa ngokuncwadi engcwele iqinisekisa kanjalo. Kulumbana kanjani ke imiyalelo uNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu kube nguye yedwa kanjalo ke nawo amasiko. Kulumbana ekutheni phela uma uhlonipha uNkulunkulu uhlonipha nabazali zizoxazululeka zonke inkinga zakho. Ukhiye kulapho ngoba sineyinkinga ezingaka nje la emhlabeni ingoba sihlehlile uNkulunkulu asinako ukwazana noNkulunkulu. So uma singenako ukwazana noNkulunkulu kukuba bukhona ukuthi uNkulunkulu naye awuyisibusiso. Kuba bukhona ukuthi sithole izibusiso ngoba kuningi esikwenzayo nje esiyabantu nje okunye njengokubulala. Okunye njengokuphinga. Ngoba ukubulala akukhulunywa ngokubulala ukuthi uthatha isibhamu or uthatha into eyisilimazo olimaza umuntu. Uyambulala umuntu ngento ozoyikhipha emlonyeni. Okunye okuyisona esikhulu esikhona la isisono leso sokuphinga. Abantu bethola izingane obetholisa abanye abantu izingane bengacacile. Athola umuntu izingane engemfazi wamuntu. Akekho umuntu okujabulelayo lokho. Engikholwa ukuthi nawe emsakazi ngeke ukujabulele lokho kwenzeka kwingane yakho okumshana yakho okubani wakini usisi wakhe amithe nje kalula. Angikholwa ukuthi into ekuthokozisayo leyo.
so ungathokozi kwakho sekuwisa amabhadi lapha kundodakazi noma kumshana. Right ke ngenzela ke umlaleli ke ukuthi sihambisane naye ke samsane sonke akusibheke ke nohlangothi lokugcina kwawo ke amasiko ukuthi umhlonishwa uXolani ehambisana naye ke umhlonishwa umama wekhaya ke uphilile uma sikhuluma ngamasiko bese amasiko ngizwile ke masikhuluma uthi uNkulunkulu ufisa kuthenjwe yena yedwa kungasetshenziswa amafutha ezinto ezithize ngoba lokho kusuke mhlawumbe kukwenza ukuthi amandla kaNkulunkulu angabi nesisindo sokuthembeka mhlawumbe ke uhlangothini lwamasiko yilona luphi uhlobo lwamasiko okukholelwayo kulo ukuthi cha lolu ke linakho 100% ukuhambisana noNkulunkulu. Amasiko lawa ayigcina ubaba mkhulu ukuthi mase uyitholile ke ingane uyithole ungacacile. Yes. Kumele uxolise kubazali bakho ukuthi uthole umntwana ungemfazi wamuntu uhambe uyobhula umlilo nawe wena wesilisa ukuthi umithisile lapha umithisa umntwana abantu ningacacile bisibikwa ke lo ngane bese kuthi masikhulile seyithombile ngabe umfana noma intombazane ithombiswe futhi ngendlela yakho khona noma ngiyambona ke umqhekezo sikhanda ke mawami awungenelele nawo ke ulekelele uyicacise kabanzi ke ukuthi impela sesikhulumile ke ngayo ke imithetho imiyalelo ke kaNkulunkulu yokuphila kanjalo ke nokugcina kwamasiko. Qhamuke umuntu esekhaya ethi ke singabalaphi bendabuko yisi bezwakala singabalaphi bendabuko ngiyafisa ke ukuthi ngize kolashwa kubona abalaphi bendabuko wenza njani umuntu. Cela ngibingelela umsakazini nabalaleli. Akulula kakhulu lokho. Oqala nje ukuthi uxhumanise noNkulunkulu. Ebese ukuxhumisa noNkulunkulu ngokuthi ukhanyise ikhandlela imhlophe ukhulume naye ebusuku umbikela konke okuyinkinga zakho ngoba phela kufanele siqale sibike kuyena okumdali wezulu nomhlaba inkinga zethu ngaphambi kokuba uyibikele omunye umuntu. Ukwenza lokho nje ukuthi ukhanyise ikhandlela elimhlophe ungacishe ubike konke ofisa ukubika noNkulunkulu awuthandazi kepha uyambikela uNkulunkulu ngako konke okusuke ukuphethe ngaleso sikhathi emphefumulweni nodinga ukuthi usizakale ngako. Ebese awucishe ebusuku molala uvuke ekseni futhi uphinde ukhulumele kulona lelo khandlela ukhuluma noNkulunkulu ngaphambi kokuthi uze ufike kuthina uzosizakala ngokuthi ukhanyiseleke ngokaNkulunkulu nangokwedlozi. Ngaphambi kokuba ke ukhanyiseleke ngokaNkulunkulu ke nokwedlozi mhlawumbe uzoyibuza umunye ukuthi ngaphambi kokuba ke ngisebenzise lona ke ikhandlela ikuphi ekumele ngizilungiselele kona. Kenzeka uthola ukuthi omunye umuntu uzozwa athi hayi kuthiwa ngikhanyise ikhandlela elimhlophe bese ngiyakhuluma ngiyabika kuNkulunkulu thola ukuthi ubika nje kunezinto azenza mhlawumbe kuye ezingenabo ke ukuhlanzeka ngokukaNkulunkulu. Thothi omunye uzombatha ngoboye nowakwakhe bese yakwazi ukuthi ayikokhanyisa ikhandlela. Imiphi imbandela ekumele ilandelwe umuntu ofuna ukuxhumana noNkulunkulu ngokusebenzisa ikhandlela? Njengoba usubalulile emsakazi indaba yokumbatha. Uma uzodinga uzokhuluma noNkulunkulu ngalobo busuku okhanyise ngabo ikhandlela. Awumbathi nowakwakho. Okay. Ngalobo busuku. Awumbathi nowakwakho ngalobo busuku futhi ke awushayi neziphuzo lezi ezimbonjwana. Yes. Engasho ukuthi iziphuzo ezimbonjwana ungayisebenzisi. Kodwa ngaleso sikhathi uzosebenzisa ikhandlela ngenhloso ukuthi ubike kuNkulunkulu uyaziba lokhu ke okusemabhodleleni okuya ekuthiwe ke kusamponjwana. Mhlawumbe ke sikubheke nanokuthi ke kuyenzeka uthola ukuthi wesimame useyinsukwini zobusha bakhe yena uvumelekile ukuthi aye kusebenzisa lona ikhandlela noma ke liwunona kuyena. Yebo uvumelekile. Yebo uvumelekile. Right, sakuyona ke Ntokozo FM 101.2 kumbona sinaye ke ubaba uXolani Nxele hambisana ke naye ke umama uphilile Nxele sibheka kabanzi ke indaba emiyalelo kaNkulunkulu yokuphila kanjalo ke nokugcinwa kwamasiko. Asibheke ke mawami indaba ukuthi ke nangokumuntu usezwile ke ukuthi ke nangu ubaba uXolani nangu ke umama uphilile impela bakhuluma ngemiyalelo kaNkulunkulu.